Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukale izinyembezi umculo kaMaskandi umthandeni Manqele ebuzwa ngohambo lwakhe lomculo kwenye yama interview. Nginibingelele ezindabeni zezwe media. Igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Uthinte abaningi umculo kaMaskandi umthandeni Manqele ebuzwa ngohambo lakhe lomculo kwenye yama interview kwiNhlaka Production. Umthandeni ubuzwe ngohambo lakhe ukuthi ngabe wenza ngani kwazise usanda nakhipha ingoma lapha abheke khona uMawu ethi iguji nayo eyenza kahle kakhulu. Kwazise ke umthandeni izolo ube namagig awu5 lapho kuzo zonke indawo afike khona washiya abantu bemangele futhi bebambe ongezansi. Kwenye ebisophongolo ufike ezintathakusa ngo3 ekseni. Uvele kwavuka bonke abantu nabekade belele kwaduma istadium sonke. Ebuzwa ke umthandeni ukuthi yini le enza ngayo, uthe usuka kude kakhulu nohambo lwakhe. Ucabanga ukuthi isikhathi sakhe sesifikile. Nalapho gcina ngaphelanga khona interview zivele zazehlela ezinyembezi. Bafethu ke ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho uma usuyibonile le interview ekhona lapha kwiNhlaka Production. Mawungakayiboni phuthuma khona uzibonele yona le interview ethinte abaningi umthandeni ekhala izinyembezi. Ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje yatathela YouTube sengibhoma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.